Bafana kayiphikisi, bhala ngeshwane, ngeshwane, Bafana kayiphikisi, zimba ngeshwane, ngeshwane, Bafana kayiphikiswa. Vala ngeshwane, ngeshwane, Bafana kayiphikisi, vala ngeshwane, ngeshwane, Bafana kayiphikisi, zimba ngeshwane, ngeshwane, Bafana kayiphikisi, vala ngeshwane, ngeshwane, Bafana kayiphikisi, zimba ngeshwane, ngeshwane, Bafana kayiphikisi, vala ngeshwane, ngeshwane, Bafana kayiphikisi, zimba ngeshwane, ngeshwane, Bafana kayiphikisi, vala ngeshwane, ngeshwane, Bafana kayiphikisi, zimba ngeshwane, ngeshwane, Bafana kayiphikisi. Khuluma. Uyakupende iphi inyoka wena? Wabuya la iphila wasibonisa ukuthi uyipende la. Uyithi njalo wena. Umfazi weshwane, waseshwane, Bafana waseshwane, umfazi weshwane, waseshwane, Bafana waseshwane, umfazi weshwane, waseshwane, funa waseshwane, umfazi weshwane, waseshwane, funa waseshwane. Umfazi weshwane, waseshwane, Bafana waseshwane, umfazi weshwane, waseshwane, Bafana waseshwane, umfazi weshwane, waseshwane, funa waseshwane, umfazi weshwane, waseshwane, funa waseshwane. Umfazi weshwane, Bafana kaphikiswa, umfazi weshwane, Bafana kaphikiswa. Angithi ngithola umuzi mina, angithi ngithola umfazi mina, angithi ngithola umuzi mina. Kill. Bakithi ukuhamba yikubona, mina sengibonile. Bakithi ukuhamba yikubona, mina sengibonile. Zihlobo ukuhamba yikubona, mina sengibonile. Kill. Mina ngabuthwala ubunzima, alo mama ngabuthwala ubunzima bantu. Mina ngabuthwala ubunzima, alo mama ngabuthwala ubunzima bantu. Mina ngabuthwala ubunzima. Isala kutshelwa sibona ngomongo, mina sengibonile. Isala kutshelwa sibona ngomongo, mina sengibonile. Hayi futhi lokhu kwami kubuhlungu madoda. Kambe ngihlangana naye umntwana phansi kwelaseJohannesburg wangitshela ukuthi uya phansi le isusa. Lami ithe sizwa lokho ngazitshela ukuthi hhayi lapha ngithola umfazi madoda. Ngathi ambuzange elangeni, yishwanekazi leli. Ye. Ngahlangana naye ngamthanda mina, ongamthanda. Ngahlangana naye ongamthanda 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 mina, ongamthanda mina. Ngahlangana naye ngamshela mina, ongamshela. Ngahlangana naye ongamshela mina, ongamshela mina. Kill. Yeah. Kwasala kwabe mhlophe nke phambi kwami. Sawubona mntwana abantu, ngiyaxolisa makumfazi womuntu, ngicela ukwazi ntombi, ungabe ubuyaphi ekhaya? Mina ngivele eSuza. Hawu, eSuza, akusho ngihambe kahle la. Bakithi ukuhamba ikubona, ngahlangana naye ngamthanda mina. Bakithi ukuhamba ikubona, ngahlangana naye ngamthanda mina. Maye mamoyo kathungelwe yini, mamoyo kathutshwe yini, maye mamoyo kathungelwe yini, mamoyo kathutshwe yini. Kama amadoda afana lathi, amadoda aphansi khona lenyathi, madoda sesiyahlangana lohlanye olufana lalolu. Kubizwa kuthiwani? Loba abadala bethi imbambayini ungayigebhula ithole igobi liphekwe idli njalo. Hhayi, mina kungangcono ngilambe, ngeke ngize ngiyidle le. Ungathi uyayiqondisa iyaqabuka mafusa. Phansi khona lediba madoda. Khuluma! Nazo zindaba emalalume wena. Nazo zebra. Phansi khona ledinga ethibile madoda. Buya! Khuluma! Kunzima ukuhlangana nomuntu endaweni yaseJohannesburg ukuthatha umenze umfazi madoda. House! Kambe hlane laye umntwana ngimbuze, hawu ntombi enhle ekhaya ungabe ubuya kuphi? Umntwana engitshele ukuthi yena ubuya phansi khona leSuza madoda, ufunde le emakokolombili bathi kuse-KK abakwaziyo. Ngimbuzisise awu engitshele zonke indawo zakhona ngale, lami ngithatheke ngithi hhayi namhlanje ngimtholile, kade angibuzanga elangeni. Labe linye ilanga elafikayo lapho engabona khona ukuthi hhayi lapho sengihambe wrong. Sika! Njengoba lami ngangilabanye abantu engibaziyo abafunda khona ngale emakhokolombeni bathi kuse-KK abakwaziyo madoda, ngimbuzisise. Lalela uzwe. Alright, kanje uthe ubuye eSuza laphana, so eSuza laphana kuphi kwakhona ngoba lami lezihlobo zami koMasayi laphana. Oh, uyakwazi koMasayi? Ah, koMasayi kobani? Maybe siyizihlobo. Hayi, ngibona ukuthi singabe yisihlobo koMasayi laphana ko. Kwathi kogogo Mshasha laphana. Gogo Mshasha, ukwazi gogo Mshasha. Gogo Mshasha. Ngakibo ka-Alisha, ya ngiyakwazi kwaMasayi laphana duze lakomadlelwane. Ngiyakwazi kakhulu. Oh, uyakwazi. Uyabona u-Anisha lo ukhuluma ngaye umntakadadewethu. Zwana ke lapha ntombi endala singamoshi isikhathi. Uyabona uthe uma uthutsha lapha mntwana abantu uyazi kuningi engikuzwileyo lapha emzimbeni. Okufana lani bhuti? Esengicela ukwazi nje ukuthi wena ungabe umfazi womuntu noma usaseyintombi la usadinga umuzi njengami. Hayi ngokundithethe mntwana abantu ngithe ngithi ngiyadingazwa ukuthi yazi ngazwa. Bhuti amanga. Manje bhuti kukhuluma umbamba ke. Kanti vele bhuti njani? Ngimnandi ngihamba mntanami mangilele wesi. Wena yekela ukumosha isikhathi. Yekela ukumosha isikhathi wena, asiyenze le nto le. Angeke bengishaye, ngiyesaba ukushaya. Akula muntu ozakushaya ntombi endala njengoba umbona khona phela lami ngiyadinga. Lami ngiyadinga mntwana womuntu. Vuma ntombi endala, vuma ntombi endala sakho umuzi. Kungcono ngoba lakithi kuseduze Nyathi khona lapho. Kade ungaseNyathi, asizame ke. Yes! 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 Wadla mfutha! Sekuvukile okweshane, sekuvukile okwakithi, sekuvukile okweshane, sekuvukile okwetsholotsho, sekuvukile okweshane, sekuvukile okwakithi, sekuvukile okweshane, sekuvukile okwetsholotsho. Ngemva kokujabula kwami okungaka abantu bakithi, sahlala 2 months 3 months lo mntwana abantu ngizitshela ukuthi ngithola umfazi waphansi khona leSuza kade ambuzange elangeni. Yeyi, ma ngisendlini sezizokudlala ingoma zerumba. Kazi ziyadlala oDupia, ziyadlala insimbi zezhwane, ziyadlala oChiba Boys, bayadlala amagwaza, bayadlala oMr Boys, bayadlala amathongo amahle, bayadlala ubukhosi babafana, omthimba nobhoyoyo ezikhulu madoda. Ingoma zonke lezo zazelangami. Kuze kuthi kwelinye lamalanga ngilande ngumngane wami omunye uthi yazothi lapha mfowethu sengingazwa something ngomfazi wakho. Ngayethuka kakhulu lami khona lapho ngazibuza ukuthi umfowethu ufuna ukungitshela ngani. Ngazama ukumbuza umfowethu ukuthi ngabe ekhuluma ngani. Ebesithi Alright, ngithe ma ngifika endlini ngifuna amanzi okugeza, umuntu kazwakali, angihambe ngiyezigezela angabi le ndaba layo. Ma ngiphume ebhasi ngalezi ngizohlala phela la ngithi ngizabona umuntu engiqhubela isitshwala. Nangu umuntu ulele ubheke phezulu uzibhekele i-TV ebondeni yothulizwe. Yeyi, ngazibuza ukuthi kathi sokutshintsheni la. Mina mamoyo kathi namhlanje angidli. Lelo la akazange lini. Wase wathi bhuti zwana la. Namhlanje ngifuna kwazi iqiniso, inyona ikhohlwa ukukhala kwayo, mina ngibuye eTsholotsho. Sekuvukile okweshwana, sekuvukile owakithi, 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 sekuvukile okweshwana, sekuvukile, sekuvukile, sekuvukile. Yes, Captain Buffalo. Akukhuze kabili kathathu phezulu mfana, kuthuli kakhulu namhlanje mwana. Umtshela uthino thiyele wena mfana. Yeah, thino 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 thino. Nazo ndethi phansi emaqethuka madoda. Khuluma. Mamela lapha saboy, mamela, mamela. Lokho babekutshela khona babekutshela iqiniso. Mina ngize ngithi ungasensuza ngangizitshela ukuthi ngizathola umuzi oqinileyo, but ngiyakubona la usabhizi ulalela inkulumo zabantu. Ngasejimila mina. Uyakwazi? Ngatshiya ngikhahlele konke mina, ongikuthele ngamanzi abilayo. Uzubona ukuthi mina ndiyishwanekazi. Ungayenzi njalo, vele ungathezi. Bakithi ukuhamba yikubona, mina sengibonile. Bakithi ukuhamba yikubona.